Usapho lwase-Alexandra lushiyekela unxunguphele emva kokudlwengulwa kubulawe ilungu lalo elingumama wabantwana abathathu, uChantel Meyers, kwikhaya labo ngoLwesibini. Kuxelwa ukuba ixhoba lifunyenwe yintombi yalo lidindilizile kwaye kukhona indoda ehambaze endlini. Amapolisa abambe umrhanelwa oneminyaka engama-24 ubudala. Okanti ke kwelinye icala, usapho olusentlungwini lucela uncedo ngamalungiselelo omngcwabo. Sekuyinhlakavukela umculo wesidwaba ukunukubezwa ngokocansi nokubulawa kwabesifazane eNingizimu Afrika kwisigameko esenzeke izolo endaweni yase-Alexandra la kubulawe khona umama wezingane ezintathu wadlwengulwa waze washona. uChantel Meyer uhlangane nokushona kwakhe engaphakathi endlini yakhe. Ozibonele mathupha ungathandanga ukuthi lidalulwe igama lakhe uchaze kabanzi ngalolu daba. Ukuvila kwami ngimthole alele phansi esofeni. Sekayehleli from esofeni sekaphansi, ibhruku lakhe liseyinyaweni, iskipa asikho. So kunenye into ethi bheka emuva komnyango. So mangijika ngibheka emuva komnyango ngibona isicathulo namachapchap lawe Adidas. So ngibuyele emuva because of angwazi engekho ogcwele lamachapchap lapha endlini. Sizama ukummemeza nomuntu lo simemeza azange nje aphume immediately. Bathi kimi ngene endlini. Ngathi ngene endlini wena ubani? Angitshela igama lakhe. Okusama still. Sazama ukumemeza umakhelwane. Akakaphumi still. Lapha sakabanothi abantu bayaphuma, ila sakaphuma endlini. Simbuza ukuthi okay, ufunani la endlini because awuhlali la. Ubese balula ukuthi amaphoyisa abophe umsolwa oneminyaka engama-24 ubudala okukholakala ukuthi ungowokufika kwelakuleli kwazise kubika ukuthi akanawo nomazisi. Abantu laba baphuma emazweni abanama-ID wase-South Africa, whenever bathola ispace bayazakhela imikhukhu bayahlala. The next thing sekuvela nezinto eziso ucela ukuthi i-government isukume please. Sikhathele ngabantu esingabazi abaphuma emazweni wabo bafike bazosihlukumeza la. Sihlukumezile njengomphakathi wase-Alexandra. Khona manje bhekwa ama-shootings, khona manje sekuyama-rape nama-murder abantu besifazane. Sicela i-government isukume. Umndeni manje ufuna usizo ukuze kungcwatshwe uChantel njengoba udonsa kanzima ukubhekana nokulahlekelwa kwakhe okubuhlungu kangaka. Lesi sigameko esibuhlungu sihambisana namacala afanayo okuhlukunyezwa kwabesifazane, siqamisa isidingo sokwesekwa nokwevikelwa kwabo okwengeziwe. Ezindabeni zeSoweto TV, nginguNobuhle wakwaNdlovu ngibika ngise